Lesigeza indaba zo1 KZN TV ifundelo samukeliso kanqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osona namhlanje. uMalema ecaleni lokuqhumisa isibhamu usuqalile wesikhundla sikamangameli ku-ANC kanti kuqiniswe ezokuphepha kwabathutha abafundi. Umholi we-EFF uJulius Malema uvele phambi kwenkantolo kaMantshi yase-East London namuhla njengoba bekulindele ukuba ikhiphe isigwebo. uMalema walahlwa icala lokwephula umthetho i-Firearms Control Act ngomfumfu wonyaka owedlule. Inkantolo yabe simthole necala lokutholakala nesibhamu nezidlavu ngekho emthethweni ukuqhumisa isibhamu emoyeni. Lokhu-ke kwenzeka ngesikhathi kunombungazo weqembu weminyaka emihlanu lasungulwa. Njengoba-ke namuhla bekulalelwe izethulo ecaleni elibhekene nalo ngumholi weqembu le-EFF uJulius Malema obhekene necala lokwephula umthetho we-Firearms Control Act njengoba-ke watholakala nesibhamu nezinhlamvu ezingekho emthethweni kanye nokuqhumisa isibhamu emoyeni nokubekeka engcupheni nasengozini umphakathi. Namuhla ummeli kaMalema uLandu Ufakazi ongusonhlalakahle ozimele novezeke ukuthi kungani uMalema kumele-ke athole isigwebo esingeze kumgweba ngokuthi-ke ahlale ngaphakathi ejele. Lo sonhlalakahle uhlanganisa umbiko ozokulukelela inkantolo ukuze-ke imnike isigwebo esifanele. Ikubekeke kwacaca ukuthi inkantolo kuzomela ikhumbule ukuthi uMalema ukhuleke engenaye ubaba nokuthi-ke ungumholi njani. Noma-ke ekhule engamazi uyise kodwa-ke ukubaluleka komndeni uyakwazisa futhi uyawuthanda uyabanakekela ngayo yonke indlela. These examples establish the foundation of communal responsibility that continues to influence his actions and decisions. The accused grew up in the absence of a father figure, as neither his mother nor his grandmother ever disclosed his father's identity to him. To this day, he remains unaware of who his father is. He left his childhood home in 2001 after being elected president of COSAS and returned to Limpopo in 2003. Upon his return, he established his own residence but maintained those close ties with his family, particularly his mother and grandmother. Lo sonhlalakahle uthi uMalema ungumholi oqavile nonamava kakhulu emphakathini ngakho inkantolo kuzomele-ke ikukhumbule nalokho. All collateral sources consistently highlighted the accused's deep family bonds and his active community involvement. The accused is widely recognized as a revolutionary in several committees. He is currently a member of the Joint Committee on Ethics and Members' Interests, the Joint Constitutional Review Committee, the Ad hoc Committee to investigate allegations made by Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi, and he acts as a representative of the National Assembly on the Judicial Service Commission. In addition to the noteworthy influence of his mother and particularly the accused identified the late political leaders Peter Mokaba and Winnie Madikizela Mandela as key mentors and influential figures throughout his life. Leli cala-ke libe selihlehliswela umhla zili-15 ku-April walonyaka nokuzobeka ukwandulela ukwethula kwesigwebo sakhe uMalema. uMalema ubeke sethula inkulumo ngaphandle kwenkantolo lapho-ke izikhumbi zabalandeli bezilindele khona zizomeseka. Ubonge kakhulu ukweseka kutholayo ubese kuveza ukuthi-ke uzoqhubeka nokulwela umzabalazo womuntu omnyama. Intatheli simkatshubomvu kwezepolitiki uWilliam Phungula uthi-ke usomabhizinisi uPatrice Motsepe ubona-ke engakwazi ukuhola iqembu le-ANC nezwe njengoba abantu bekhombisa-ke ukumthakasela. Ekhuluma nethimba lezindaba uPhungula uthi-ke amava kaMotsepe ekuphatheni kwenhlangano yebhola ezwenikazi e-Afrika kuyi-CAF kumbeka-ke emathubeni yize-ke kunamalunga kakhongolose ashaya amakhala ngaye. Njengoba iqembu likakhongolose kulindeleka ukuthi ngonyaka 2027 lisingathi ingqungquthela yokukhetha ubuholi obusha, amalunga aleli qembu aseqalile ukuphakamisa amagama abantu afisa bangene kumjaho wokuhola leli qembu. Elinye igama elivelayo elikasomabhizinisi wakulelo namava uPatrice Motsepe ophinda abe umengameli we-CAF okuyinhlangano esingethi ibhola kuleli lasezwenikazi i-Afrika. Intatheli yezepolitiki esimkatshubovu uvele Mphungula uthi kubukeka abantu bakuleli sebekhulile ngokwezepolitiki futhi lo somabhizinisi abamfunayo kubukeka enamava futhi esethubeni. Cha msakazi, ngokubona kwami ngiyabona ngathi sonke mhlambe ngendlela esibuka ngayo siyacabanga msakazi ukuthi into edingwa abantu basemzansi mangicabanga ngokubona kwami sebeyakhula kakhulu abasabheki manje ukuthi iqembu
lami lizongenzelani awuthi ngivotele iqembu lami sibeyambheka nomuntu okuyena ohleli esikhundleni nomuntu ongaba umengameli wezwe noma ahole endaweni ethile sibebheka umuntu ngqo ngicabanga mhlambe kulabo abafuna umnumzane Motsepe mhlambe sibebheka yena siqo sakhe abasabheki inhlangano nje basazi ukuthi inhlangano mhlakanisazi igcina ngokuhluleka ukuletha ama-services but umbuzo uthi wawukhethe iqembu noma wawukhethe umuntu ngicabanga ukuthi mhlambe bonke laba abafuna uMotsepe sebefuna mhlambe amagayolo akhe siwaziyo siyamazi usomabhizinisi ophumelelayo kakhulu nale club yakhe siyayibona phambi kwethu yenza kahle kakhulu selokhu ayithatha iSundowns futhi msakazi umholi weCAF okuyinhlangano yebhola ezwenikazi lase-Afrika uqhubeka kahle kakhulu ngokubona kwethu asibona inkinga mhlambe msakazi lokho amagalelo akhe mhlambe kwi-Sundowns nokukhupha iSundowns ayibeke kuleli zinga lesi sewina inqaba yezicoco mhlambe nokwenza kahle kweCAF ukuhlonishwa kweCAF naye mhlambe msakazi nanokuba nje usomabhizinisi ophumelelayo ngicabanga msakazi amathuba akhe siyawabona ukuthi ngenza ngempela mhlaza aphathe ukuthi ke mhlambe yona uma esephetheke emandleni uyophatha kanjani okunye lokho kodwa ke ngicabanga ukuthi abaningi bambheka nje ukuthi mhlambe kukhona abenzela kona kodwa kumthazo on the other hand siyazi ukuthi okay abantu abafana nomzane ufikile Mbalula le yonke lemizamo esho abantu bayithela amanzi uphungula uphinde waphawula ngenkulumo kaZweli Mkhize yokuthi akakuthatha umhlala phansi kwezepolitiki okusho ukuthi na usabhekile ukungenela lomjaho wesikhundla sikaMengameli sokuhola ukhongolose uma amagatsha aleli qembu emphakamisa kodwa ke futhi ngeke sikuzibe nokuthi siyezwa nokuthi umnumzane uZweli Mkhize naye usephumela ubala bathi cha akaka-retire in politics so kusho ukuthi usekhona kusho ukuthi ngaleyo mhlambisayo usabheke ukuthi amagatsha e-ANC noma ke sithi amaziko mhlambe e-ANC nje athini kuyena uma bethe amfuna uthi cha leyo thuba angeke anqabe njengoba esho umsazi akakahlali phansi so ngicela umsazi ke mhlambe lokho esingabheka kwamanje sibheka mhlambe ukuthi kuzokwenza kwaziyazi ukuthi i-ANC izoba nokhetho ngo-2027 so kodwa umsindo soqalile uxoxwa vele izikhathi zawo lezi umsindo ukuthi uma kusekusela unyaka othile kube kubhekwa ukuthi obani mhlambe abagaqelele isikhundla ngicela mfana amagama asiyavela as mhlambe naye imikhankaso siqala uphumela obala kubukeka usuqalile umkhankaso wabantu abagaqele isikhundla okulindele ukuthi bathathe izintambo kumengameli waleli qembu uCyril Ramaphosa ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuThabani Maphumulo eRichards Bay. Ungqongqoshe ezokuthutha kwesifundazwe KwaZulu-Natal usiboniso Domo uthi kufanele abazali baqinisekise ukuthi izimoto ezihamba abantwana babo zisesimeni esigculisayo ukuthi ke zingathola abantwana besikole uthi ke kunezimoto ezingama-63 ezingazange ziphumelele esithutha abantwana ukusho lokho ngesikhathi ke emukelisa abantwana bangaphezulu kwekhulu izicathulo zesikole nomfaniswano esikoleni samabanga aphezulu iLithulo High eseMthwalume. Ungqongqoshe wezokuthutha kwisifundazwe KwaZulu-Natal uthi kufanele abazali basukume babhukule uqinisekisa ukuthi izimoto ezithutha abantwana babo kuye esikoleni zisesimeni esigculisayo. Umthombeni ukusho lokho ngesikhathi enikelela abafundi ngezicathulo nomfaniswano wesikole abangaphezulu kwekhulu baseLithulo High School eseMthwalume. Siyafisa ukuthi abazali baqikelele ukuthi isithuthi nje mekufanele sihambe abantu abawu-12 noma abawu-14 noma abawu-16 kuwumsebenzi wabo ukuthi bahlanganyele uhulumeni balekelele ngoba thina sisebenzisa u-RTI no-Chanel ukubheka lezo zimoto kodwa abanye babo abekho even ngaphansi kohlaka lalelo sikubiza uSantaco ngoba kulula ukuthi sikhulume nabo labo ukubatshela ukuthi imoto ethile ayikho emthethweni. Uthi sekunomthetho osusebenza okuthiwa i-ARTO ezobe isusa amaphoyinti kumshayeli ongenzi kahle emgaqweni. Kunomtheshwana ke oshayiwe ekuthiwa i-ARTO usumthetho ke manje usemthethweni ukuthi uma nje usemgaqweni uthutha abantu
noma usemgaqweni uhamba ngemoto yakho uma ungazange wenze kahle kube nepoint esokuthatha uma ngenzeka ukuthi sesikumise kaningi saloko siwasusa loma point kungenzeka kugcine sesimisa kulowo nyaka ukuthi awusakwazi ukushayela ngoba amaphuzu akho sesiwathathile wonke isimo sekufanele sisiqaleke ngomhla ka-31 usibizile ungqongqoshe siyohlanganyela sonke nabanye abaphathiswa ukulungisa isimo esinjalo. uMthombeni uthi ubuyisele kulesikole ngenxa yendlela yena akhula ngayo. Uthi kubalekile ukwelula isandla ikakhulukazi kwimindeni engathathi entweni. Ngangifundiswa uma wami osebenza emajalidini ngangigqoka usize 12 esicathulweni ayekho umuntu ongenesize 12 so kufanele umfundi osengenazi izicathulo simcabangele sikwazi ukuthi isimo sibe ngcono bayajabula kakhulu nabazali. Umzali okuhlomula umntwana wakhe uthi ujabulile kakhulu njengoba isimo ekhaya singesihle belala bengenasi isicapha. Isimo siyabheda kakhulu nje ekhaya silala nje asinasicapha asinalutho akekho umuntu osebenzayo singina nanomntwana okhubazekile ngithi ngiyazama ukuthi bakwazi ukuthi bangakhele usizo angitholi emphakathini ngisho laphi emakhanseleni nawo lokhu usizo olukhona. Uthisha nhloko wakulesikole uthi ujabule kakhulu ngokunikelela kwabafundi. Siyajabula kakhulu ukuthi umhlonishwa ubaba uDuma ufikile esikoleni saseNtuli High School ukuzokwenza abantwana babukeke belingana. Abantwana baseNtuli High School abawu100 batholile izicathulo kwase kuthi abantwana abawu50 bathola umfaniswane wonke uphelele. Lo mbiko beniwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisemthwalume. Asithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukeleke indaba ze1KZN TV nazo kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. uMalema ecaleni lokuqhumisa isibhamu usuqalile wesikhundla sikamongameli ku-ANC kanti kuqiniswe ezokuphepha kwabathutha abafundi. Umphakathi waseNkandla ngaphansi kwenkosi yakwaMpungose wotha kubomvu njengoba kade ke ugcwele enkantolo kaMantshi yaseNkandla ukuzokweseka abasolwa ababili uMzwelini Ncube kanye noAnthony Mpungose ababoshwe undunankulu wesizwe sakwaMpungose osamisiwe. Lokhu ke kulandela ukuhelizisana ngamazwi nabo ngesikhathi ke bemvimbela evula ke inkantolo yenkosi ngokungemthetho ivaliwe okwesikhashana ke wabe sebasolwa ngokuthi ke bamkhombe ngesibhamu wabavulela icala station samaphoyisa eNkandla base beyaboshwa. Amalungu omphakathi waseNkandla ngaphansi kwenkosi yakwaMpungose abediniwe aphume idangele enkantolo yaMantshi yaseNkandla ngesinqumo senkantolo sokugcina izidokisini abasolwa ababili abebezowaseka uMzwelini Ncube kanye noAnthony Mpungose ababhekene necala lokukhomba ngesibhamu undunankulu wesizwe sakwaMpungose osamisiwe uMdokatshela Mpungose. Imbiko ithi impi yaqala ngokuhelisana ngamazwi lapho undunankulu wesizwe sakwaMpungose owabephoqa ukungena ngenkani enkantolo yenkosi esavala okwesikhashana kulapho abasolwa abazama ukumvimbela wabakhomba ngesibhamu wasebatsheleka indlebeni zabo ukuthi uzobabophisa emaphoyiseni ukuthi bona bamkhombe ngesibhamu. Le nkantolo ivalwe kusukela ngonyaka wedlule kuze kube umnyango wezokubusa ngobambisana noHulumende waKwaZulu-Natal uphothula inhlelo zokususa ngokusemthethweni esikhundleni undunankulu kanye nenduna uvakashelwa mahayi. Oyilungu lomphakathi okhathazekile uMbuso Mhlongo uthi undunankulu wesizwe sakwaMpungose osamisiwe kanye nenduna abasabathembi kubuholi babo ngakho kumele bashenxe ekudleni zabo. Umphakathi ngoba usibona nje lapha mfowethu siphume ngobuningi bethu kangaka sihlukumezekile. Ukuhlukumezeka kwethu akuqali ngoba sesila enkantolo namhlanje kodwa ukuhlukumezeka kwethu kudala sihlukunyezwa zinduna ezimbili okuyinduna uvakashela amahaye ephansi kwenkosi uZD Mpungose nenduna uMpungose okundunankulu uMdokatshela Mpungose. Basihlukumeza ngani ngokusithathela indawo zethu ngaphandle kokukhuluma nathi ngaphandle kokuthi kube nemhlangano ehlalayo la kuvunyelwana khona. Bagcina ngake lapho bahlela imash nomchunu ne-organization yakhe lapha endaweni yaseNkungumathe bahlela imash bayomashela inkosi bethi inkosi ayiphume bayibekele yaba inkosi okuuye lo esingayi namhlanje uMdokatshela Mpungose. Umhlongo somnyango wezokubusa ngobambisana noHulumende waKwaZulu-Natal ukubusheshisa uhlelo lokukhishwa ngosemthethweni esikhundleni labo babili ngoba kubamezela ukusebenza komkhandlu wenkosi. Sekunesikhathi noma ama-dates ngeke ngisawakhumbula onke. Sekunesikhathi sibhalela uKhokta saze sabona ngisho ungqongqoshe wakaKhokta sayohlala naye phansi
ukumchazela ngesimo esibhekene naso nanokuthi asisabethemba ubuholi beinduna zakithi. Njengamanje sithatha isinqumo siwumphakathi ngenxa ukuthi sasifuna ukhokha ukuthi asiphendule ngoba kade ukhokha simbhalele kwakwafika uMr Mchunu waseMaritzburg saba nomhlangano naye wahamba sibacela ukuthi induna lezi ezimbili asisayidingi njengomphakathi ngoba asisizakala. Umkhandlu wenkosi waMpungose uthi kungabikho kozinze esizweni sakaMpungose kuthi kameze ukusebenza kwabo ukuqhuba umsebenzi wesizwe. Uhlukumezekile thina ngoba inkosi ibingakayi enkantolo ngenxa kaKhokha ukuthi uKhokha akakayisusi lezi induna phakathi enkantolo. Sisalokhu isekhona. Ukusebenza kwazo asikwazi ukuthi kusuka ngapi ngoba inkosi ephethe induna. Manje thina siyadideka ke sizinduna ukuthi lezi induna zingaphezulu kwenkosi. Inkosi yaMpungose uZakhe Mpungose uthi ke kuyamangaza ukuthi kunganduna nkulu engambingelanga lolu daba njengenkosi okunalokho anqoma ukulifaka emaphoyiseni. Njoba ngizela ngiphuma la enkantolo ngokuzolalela udaba umuntu aluzwe ngomphakathi ngoba kahle lokhu umuntu eze ngakho la angaze ngibikelwe umuntu ukuthi khona osekhonjwe ngesibhamu enkantolo khona osethinto omunye ngizwe ngomphakathi ngoba usuvungazela ukuthi hayibo sekuboshwa abantu nami sengithi angize ke ngizolalela baboshelweni ngiyakuzwa lokho kuthiwa bakuboshelwa ngoba kade kushiwo la enkantolo ukuthi bakhomba uMpungose Mpungose ngesibhamu. Bengisazokulalela akaze yena angiripothele njengenkosi yakuleya ndawo akaze angiripothele mina angikwazi nami ngizokuthola la ireport yakho nje ngiyizwa la enkantolo akaze yena aze kimi njengenduna ukuthi uzoreport nakhe ekhonjwa ngesibhamu la ilokho engakuveza nje mfowethu okwamanje. Abasola babhekene necala lokukhomba ngesibhamu kanti icala labo lihlelisela umhlazinga ama-26 kwephezulu. Ezindabeni ze-1 KZN TV kuba inkosi Enhle Mthembu enkandla. Oyisekela mphathi wamaphoyisa kumasipala iCity of Ekurhuleni eGoli uJulius Mkhwanazi uvumile ukuthi khona imali ayithola kuVus'Muskhet Matlala. Mkhwanazi usho lokhu ephekwa ngemibuzo amalungu ekomiti eliphenya izisolo ezavezwa ukhomishana wamaphoyisa kulesi sifundazwe uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Ephekwa ngemibuzo uJulius Mkhwanazi uveze izimpendulo ezehlukene ngobudlelwano anabo noVus'Muskhet Matlala. That from 2023 till now there was a communication breakdown. We're no longer communicating. We will communicate once. It's not to say we fight, not to say he's not a friend, not to say what to say, but now there's a gap. We were no longer communicating. No friends, they communicate time to time like this, but there was a gap. No. The usage of your statement to Honorable Bredenbach was that he was your friend. He became a friend. That's why he said to me, she's not agreeing to me. Because he wanted me to say, he wanted me to say he's no longer a friend of. Mkhwanazi uphinde wabuzwa ngokuthi ubani okhuluma iphutha phakathi kwakhe noKhet Matlala njengoba ngaphambilini uMatlala yena waveza ukuthi ayikho imali aseke ayinikeza uMkhwanazi ekubeni noMkhwanazi eveza ukuthi zikhona imali ayimsiza ngazo uVus'Muskhet Matlala kepha kwezinye babesizana mangabe befekelana upetrol. Nobaba uKhet Matlala ubani namanga kakhulu? Ngani wena uthi endabeni angimazi mina uMatlala mase sifike lokhu nje SABC News uyicheck ugcoka ijacket eblack wathi awumazi wabuya wangena ngapha wathi uyamazi ublood brother wakho so I think izangumamele kahle. Yes. Ngathi angiyazi blue lights. There are no blue lights. And I'm still firm on that. Yes. I even said there are letters, you see. Okay. I thought the journalists will ask about the letter. No. He said to me, no, I'm aware about that. Oh. You see. And lapho estifara khona ukuthi imoto zafika kithi. No, zange sizobuya lapha sidlule lapho. Mkhwanazi uveze ukuthi useka wathola imali ngo-21,000 no-23,000 kanye nezinye engasayikhumbuli kuKhet Matlala ngesikhathi emsiza ebhekene nezindleko zomngcwabo emndenini wakhe. Kanti kwabanye ofakazi abaselindeleke ukuthi bavele ngaphambi kwaleli komiti uBrian Mokgotsi noPaul O'Sullivan kanye nabanye. Godebo Sibisi wezindaba ze-1 KZN TV ku Channel 261.
Kuchonywe uphapele gwalagwala abafundi besikole samabanga aphezulu esigxile kwezobuchwepheshe, iscience nemaths, iAnton Lemede School of Excellence ngokuphasa ke ngamalengiso yizeke besiqala kuba nomatikilitsheni. Kuqopheke umlando umatikilitsheni wokuqala wesikole samabanga aphezulu esigxile kwezobuchwepheshe, iscience nezibalo bephumelela ngamalengiso kwimiphumela kamatikilitsheni wangonyaka owedlule ededelwe ngeledlule. Abantwana bethu, we are very excited ngama result abawatholile. Besinabantwana abawu-109 ababebhala matric. All 109 of them baphasile and baphase ngo-bachelor pass. Over and above o-bachelor pass, abantwana bethu bathole inqwaba yo-distinction. Distinction esibatholile sithole distinction abawu-474. Nabantwana abaningi over and above distinction abathola amamaki which were very close to a distinction pass. If you look at their statements, ama-statements abo akhomba ukuthi abaningi babo cishe babe bengawuthola even distinction if they were going to get even an opportunity ya remarking. Lesikole siqale ukusebenza ngonyaka u-2021 unyaka nonyaka besilokhu sengeza amabanga ngokwehlukana. Kuvela ke ukuthi iningi labafundi bebenza ke izifundo ezili10 kanti bebengalali befunda ubusuku nemini bezilungiselela. Into esasibukile ukuthi since si-focus school asikwazi ukuthi siqale sibuke namanye ama-subject yize singawabukeli phansi kodwa sikwazi ukubuka namanye ama-subject esaziyo ukuthi abantwana abala e-Anton Lemede vele ngeke beze bawadinge siyi-focus school. Ukwenza nje isibonelo, any normal school uma ngabe sika grade 8 senza into i-subject ekuthiwa i-creative arts. Any normal school senza subject ekuthiwa EMS. So thina i-creative arts ayizukubalekelela kakhulu abantwana bala ekhaya ngoba vele sesayithatha i-decision noma ngokwemandate esayinikezwe i-department kune-decision yokuthi siyi-focus school. So leso sikhathi-ke kufanele ngabe sisebenzisa kulawo ma-subject sasi-redirector ukuthi labantwana bafocuse ekuyithuthukiseni kula ma-subject esiwenzayo. So uma ukhuluma nge-physics, i-physics e-Anton Lemede yenziwa from grade 8, i-accounting yenziwa from grade 8. So ezinye zezinto ezabalekelela kakhulu ukuthi i-foundation siyakhe as early as beka grade 8 ngendlela ukuthi sithe masikwenza lokho bathe befika ka grade 11 babe sebebantwana abesebe ready ukubhala ngisho iphepha la matric. Sekungumlando ukuthi ke isifundazwe KwaZulu-Natal sizihole zonke ngesikhathi kudedelwa imiphumela kamatikilitsheni wangonyaka owedlule. Usibaya uncomeke ukusetshenziswa kobuchwepheshe besimanje manje emaklasini. Indlela abafundi bethu abafunda ngayo sisebenzisa kakhulu i-technology. Okokuqala akekho umfundi la e-Anton Lemede ongenayo i-laptop and bonke from grade 8 to grade 12 baba nama-laptop and the school is fully Wi-Fi'd. So lokho kuyalekelela ekutheni noma yini uthisha ayifundisayo eklasini akwazi ukuthi kungabi based on just one reference point, maybe one textbook, but kube ne different type of resources. But nabo abantwana kuyabalekelela ukuthi benze investigation on what uthisha has taught. Kukhona nalento ekuthiwa i-flip classroom. So isebenza kalula with the resources that we have because uma bunikeza umntwana umsebenzi wathi abahambe beyokwenza i-research. So these laptops, they also assist abantwana ukuthi bafike eklasini sebekwazi ukuba nama-answers to whatever uthisha azokufundisa ngalelo langa. So kwenza nelesini belula. Izicelo zabafuna ke ukufunda ngonyaka ozayo kulesikole kulindeleke ukuba ke zivulwe maduze kanti kunemigudu enqala. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uNtombi khona Mvubu ngeSithekweni. Asiphinde futhi siye itolo soke siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo usabukele zona indaba ze-1 KZN TV sikhumbuzo bekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje.
uMalema eqaleni lokuqhumisa isibhamu usuqalile wesikhundla sikamongameli ku-ANC kanti kuqiniswe zokuphepha kwabathutha abafundi. Ake singene engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-16.15 emaqhathiso nedola laseMelika libo 21.79 emaqhathiso nopondo waseBritain libo 18.96 emaqhathiso ne-euro lase-Europe igolide lona u-4,910.7 ounce olungohluzwe wona u-$64.06 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. I-Hollywood Bets Sharks kuzodingeka ukuthi isheshe ikudlulise ukuphoxeka kokuphuma ekseni kwi-European Champions Cup njengoba ke isizodlala imidlalo emibili elandelana neqembu elihamba phambili kwi-United Rugby Championship i-DHL Stormers. I-Sharks iqede endaweni yesihlanu eqoqweni layo kwi-Champions Cup yize ke inqobe ngamalengisi umdlalo wayo wokugcina ke ewudlale neqembu lase-France Clermont Auvergne nakuba ke lunqobile omunye wamaqoqo kulomqhudelwano ibhekene ne-Saracens kodwa ke ukukhala ngaphansi kweminye imidlalo lidlala ne-Toulouse ne-Sales Sharks kuholele ke kutheni ke iqembu lika JP Peterson lingadluleli kwi-16 Champions Cup lehlele ke isigabeni esifanayo kwi-EPCR Challenge Cup. Nasike isimo sezulu sakusasa singalendeleka. Bukeli ziyaguqa besikuphathele zona usuna namhlanje mina nawe ke sophinde sibonane futhi ngesikhathi esilandelayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivela